Sanibonani ngenza kwethu. Kephi nakephi lanlalele khona leli phimbo elimbingenelayo. Ukhanyisile intombi yamanyanda. Kanti ke nalo daba engiza nalo ngaso lesikhathi oluthinta laphayana uBig Zulu nomthandeni SK mayelana nengoma iParis ayicula noLwandle Nkulu. Umthandeni ke ubonakele enkundleni zokuxhumana eveza indaba yokunqaba kwaBig Zulu noLwa. Kwase ke usuku umsindo laphayana enkundleni zokuxhumana nabantu beveza eyabo imbono kuma comment. Kanti ke ngisalapho embonweni yabantu kunosisi laphayana ovedene wavele waqonda ngqo uBig Zulu wamtshela izakhe unokuthula igama lalo sisi. Uthi ke untombo mayichaza indaba yakhe owakhe umbono uthi uBig Zulu akabi happy uma ebona skhova etrend ngoba uwubhululu nomgodi. So nimbheke nalendaba ayiveza manje usiza idiqa. Shothi ke usho ukhuzana untombo lana. Kanti ke uBig Zulu wamphendula untombo wathi mawucabanga nje siswa abantu iAdidas uyokuyigqoke nje usakhuluma kanje ayashoda nalama line eteki lakho. Shothi usho njalo uthi ayashoda nalama line awaphelele njengenkulumo yakho. Shothi uGelobe ade efake iAdidas fake. Kanti ke nangu Big Zulu echaza kabanzi ngeParis ukusikwenza ngalana from ekuqaleni kuze kufike ekugcineni. Mina ngiyafisa ukwazi ukucabanga lapha no comment section ukuthi wena uthini ngalolu daba. Cela manje ungakhohlwa ukulike, ucomment ebese uyasubscribe. Nibe nosuku oluhle. Angiqale ngaleyo ukuthi athi ngathi akamkhiphe engomeni. Lento ayishoyo ukuthi ngathi akakhiphe uLwa engomeni. Ngayisho yes ukuthi akamkhiphe but ngangishiso yini mawukhumbula iParis wayecula ngombaymbayi umthandeni kwiParis wayethi ngizokuthengela umbaymbayi kuParis efake uLwa kuleyo ngoma leyo yabo. Ngase ngithi mina ngoba manje wena ngizothi usebenzisa ingoma yombaymbayi ngaphandle kwemvumo ye-office lethu noma lewona awuyitholanga phela imvumo yokuthi wena uthatha umbaymbayi usebenzise ngendlela yakho. We understand? So manje if mina ngikunikeza uLwa wena umfaka kuleyo ngoma yakho ucula ngombaymbayi kuyo, it's more like saying mina ngiapprovile leyo nto leyo ukuthi wena uthatha uLwa umfake engomeni ecula ngombaymbayi ethi ngizokuthengela umbaymbayi. Ngizothini mina ioffice masebe ngibuza ukuthi hawu Zulu uLwa usefunani manje kwingoma ethi imbaymbayi ekubeni bengazanga mhlambe bezokhuluma mhlambe newona or nenkabi record about or ikhampani kaMkhaya wami uSjava wavele yena waculela nje ukuthi sengizokuthengela umbaymbayi wafaka uLwa. Ngase ngithi mina cha, if umfowethu lengoma yakho izocula ngombaymbayi ngcono uyenze wedwa umkhiphe uLwa ngoba kuzothiwa imina oyivumile leyo nto ukuthi yenzeke ngoba uyitholanga wena iapproval yokusebenzisa lawo magama office. So ngicela ukhiphe uLwa kuleyo ngoma umfake kwenye ingoma yakho, not ngathi umkhiphe umfake kwenye ingoma noma ushintshe lama lyrics athi sengizokuthengela umbaymbayi. If ungashintsha ama-lyrics lawa athi sengizokuthengela umbaymbayi then it's fine uLwa angaqhubeka. But if wena uzocula ngokuthi sengizokuthengela umbaymbayi i-office lizongibuza lithi mina ngivume kanjani ngimfake kanjani uLwa engomeni esho kanjalo, it's more like ngi-approvile. So ngase ngithi kumfowethu mina buti ngendlela eright ufuna ngangikhuluma naye efonini ngikhumbula kahle ngangisuka eSwaziland sikhuluma nje clean futhi kukuhle ngaze ngachaza even nakuyena ngathi bhuti lokhu ngikwenzela ukuthi
bangabe sebekujaha emumva ngenxa yokuthi awuwatholanga ama-rights ukuthi wenze leyo nto leyo. But mawunolwa phakathi kwamina ngizongena enkingeni sekutheni yimo i-approvile ukuthi ucule ngombayimbayi uqeda ufaka ulwa phakathi. Ngaze ngithi mina ngicela ashintshe ulwa amfake kwenye ingoma noma ashintshe lamagama athi sengizokuthengela umbayimbayi afaka amanye, then-ke bese beqhubeka nolwa. So I guess into ayenza washintsha amagama lawa kambayimbayi, basebenza iParis yabo yamnandi, kwayingoma enkulu eSouth Africa, sayithanda futhi sonke. Ngidlulile ke kuleyo.